Siney'ngane ey'ntathu naye ngokwazi kwakhe siney'ngane ey'ntathu. Ngokwazi kwakhe? Yes, siney'ngane ey'ntathu cause mina naye sahlangana ngo-2015. Sathola-ke lo mjolo wethu esesiwuthola kwawukuthi ngihlangana naye ubhuti sekuvele sekukhona vele ingane esiswini. Oh, okay. Kwawukuthi angikwazi ukuthi ubhuti ngimchazele konke ngenxa yothanda enginikeza lona. Nginibingelele nonke ngiphinde nginamukele futhi kwisiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo kaBlaqlife TV. Igama lami nginguStufuza Ngamandla Zulu. Umgwenya komsavukazi umvuleni intokazi yazalwa mamkhize. Namhlanje ke sihleli noMantuli. Uzoka sichazela kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya, yini emxinayo, uphile kanjani, ukhulelephi, yonke into ngayo. Sawona? Yebo sawona sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukubulisa ababukeli emakhaya, usichazele igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi. Ngiyanibingelela ababukeli nonke beBlaqlife TV. Igama lami nginguNosipho wakwaNtuli. Ngiqhamuka eMaritzburg phansi esigodini saseMpomoza. Namhlanje ngize la kuyi-TV iBlaqlife TV ngoba kunemfihlo ebese ngihlale nayo isikhathi eside ngingakwazi ukuyikhulula kumuntu ebengitshola naye noma umuntu engizwana naye. Oh, okay. Uba igama lakhe Mlisa? Umuntu engizwana naye uBlessing wakadlala isibongo. Oh, okay. Senithandana isikhathi singakanani? Sesithandana isikhathi eside sahlangana naye from 2015. Oh, okay. Kuze kube namhlanje siney'ngane ey'ntathu naye ngokwazi kwakhe siney'ngane ey'ntathu. Ngokwazi kwakhe? Yes, siney'ngane ey'ntathu cause mina naye sahlangana ngo-2015. Sathola-ke lo mjolo wethu esesiwuthola kwawukuthi ngihlangana naye ubhuti sekuvele sekukhona vele ingane esiswini. Oh, okay. Kwawukuthi angikwazi ukuthi ubhuti ngimchazele konke ngenxa yothanda enginikeza lona. Ngangakwazi ukuthi ngikhulume konke okwakusenhlizweni yami cause kwakuvele ku-relationship yami engaphambilini sekuvele sekukhona umntwana. Uthanda nginike lona, yes, it was worth it. Angifuni ukudlala ngawe sisi, akukho kwakuronke, akukho engangingacomplaina ngakho. Konke engangifisa nawe mhlawumbe ungakufisa umuntu wesifazane wayenginikeza lona. So kwabanzi noma kwangaba lula kumina ukuthi ngimtshele ukuthi no, mina ngifike vele sengivele sengitholile isisu somunye umuntu. Ngenxa yokuthi mhlambe kwakuyinyanga noma kwakuyinsuku ngihlangana naye sengivele nami sengibonile njengomuntu wesifazane ukuthi no, there's something wrong. Kwawukuthi ngiphuma ku-relationship edala ngihlangana noGayi. La sahlangana khona noGayi, okay fine. Kwawukuthi phela vele mina ngithanda nabantu niyafanele nilale. Salala-ke isisu sakhula kwaba ney'nyanga. Umfana wazi ukuthi ingane eyakhe. Yabo. Oh, okay. Kanti mina vele ngiyazi ukuthi ngifike vele kuyena sengazi ukuthi bengivele ngiphuma la ngiphuma khona sengisithwele isisu. Umfana mase ngimtshela ukuthi ngikhulelwe, umfana akazange abe no his and hers, kodwa wavele wamukela, wajabulela isisu engifika naso. Kwabanzima ngisho kumina ukuthi ngimchazele ukuthi no, ingane ngifike nayo. Indlela ngathi mengimtshela ngayo ukuthi no bhuti ngikhulelwe. Wavele wajabula kwangokuthi shuthi ingane accept ukuthi eyakhe. Of which mina ngiyazi ukuthi ngesikhathi esihlangane ngaso akwazi ukuthi ngabe isikhathi engimithi ngaso sengabe ukuthi isikhathi sengane yakhe. Shuthi isikhathi engimithi ngaso isikhathi sala ngiphuma khona. Kwangaba khona iqiniso lapho. So la uphuma khona bebunjani ubudlelwano benu? Wayemncishile ithuba lokuthi abe ubaba enganeni yakhe wayinikeza omunye umuntu? Uyabo sisa ngifuna ukudlala ngawe la ngiphuma khona belukhona uthando, but bekuyiuthando lwamanga, bekuthando le fake. Bengijabuliswa ngoba nakho ngifikile. Mase ngingasekho alisekho uthando. So kwahamba ngaze ngagcina sengibona nami ukuthi no, angikho right la. Yabo, that's the reason why ngakwazi ukuthi ngithathe omunye umuntu. Cause ngumuntu wesifazane ongathanda ukutshela nabantu abaningi isikhathi esisodwa.
but ngathi mengihlangana nobaba wey'ngane zami lo enginaye manje empilweni ngase ngahlangana naye wanginikeza lolu thando lolu ebengilithola like ngendlanzana la ngiphuma khona. La bengiphuma khona bengilithola uthando ongalitholi, ngilithola uthando ongalitholi, bengilithola manje kusasa alisekho, manje kusasa alisekho. Kanti la ngiphuma khona ngoba sengiyitshetse ngiphuma ngoba sengithola uthando olusha kanti sengiphuma nesizo sisi. Akaze zakulandela emva lokho. Akakaze zangilandela ngoba vele uyazi naye ukuthi la kade ehleli khona bevele enza naye izinto zakhe vele ebezimthokozisa. Ukulahlekelwa yimina akuzange kuze kube i-big issue kuyena. Yabo. So umntana lo ungakanani? Umntana wami njengamanje una-9 years oyi-firstborn yami. Una-9 years manje. Okay. Ulandelwa yingane eziyi-2, omunye una-4 years, omunye una-2 years. Laba babili abayena umuntu wami le ngitshola naye but lo qala owangaphandle but yena wazi ukuthi naye wakhe. Since mina ngafika vele kuyena azi ukuthi imina ngedwa. Naye ngazi ukuthi mina uyena. Kanti mina vele ngisuka vele nginey'nkinga zami la ngisuka khona. Ngathi mengithi ngiyazama ukuthi ngimvulele isifuba sami umfana kwakuthi lawulo uthando oluningi alitholayo nanokuthi mhlampe kuyena wayebona umfazi, ebona uma wey'ngane walawe lokho-ke. Kangakwazi ukuthi ngigcine sengimtshela iqiniso because ngangifisa sisi ukumtshela ukuthi no, njengoba sihlangana nginoma ne-2 and 3 but akuzange ngize kufike lapho ngoba i-relationship yethu sathi mesihlangana yavele ya-precious. Kwamina ngalahlekelwa ukuthi ngibe nesikhathi sokuthi ngimtshele ngoba yonke into yenzeka fast. Yonke into ngathi mengithi hawu ngikhulelwe and akazange aze abe nama-doubts no ones and twos ukuthi no akumina no ubani. Wavele wajabula ukuthi wow ngithole indodana. Yabo. Yena akanabo abantwana ngaphandle. Yes, wayenayo ingane yakhe futhi akazange azabe nokuthi angangitsheli ngayo. Unayo indodakazi yakhe endala. Ukuthi ingane yami cause mina ngifika kuyena ina-2 years. Ukuthi ingane yami kusho ukuthi imshiya ngo-2 years cause mina 9 years yena una-13 years. Ngicabanga una-10 or 12 years. So yini esikuphusha manje ukuthi umtshele manje? Ngifisa ukuthi azi ubaba wey'ngane zami since sijola siya phambili impilo cause angifuni uqamba amanga sisi. Abantu besilisa bayawenza amaphutha. Emjolweni wethu sibe nazo iy'nkinga. Yabo. Sibe nazo iy'nkinga kodwa behlezi kuye nomuntu ozongenzela iqiniso. Ngaso sonke isikhathi nami ngumuntu wesifazane. Ngabe ngimthole esephutheni lo muntu wesifazane benza sure ukuthi uyalihlerisha. Ngibona ngisho ubufakazi bokuthi ayisekho leyo nto. Besithi mesiphinde sihlangane neleli iphutha sisi bekuba ukuthi iphutha lomuntu omusha. Akusasayena lo muntu isake sambamba before. Mhlawumbe bese ngoba abantu besilisa bayalingeka empilweni. Bahambe bayalingehlezi sihamba nabo. But bayalingeka empilweni. Okay, silihlekilise lelo phutha kuba ukuthi liyaphela. Njengamanje ukhulume ngendaba yokuthi ufuna ukuyovela ekhaya. Okay. Yabo. Ngoba siney'ngane ezinye lengane ekhuluma ngayo firstborn yethu. Siney'ngane ezinye eziwu-2 engiyitholeke naye-ke emjolweni wethu. Lezi ezinye eziwu-2 ezakhe. Yabo. But uma umfana esekhuluma ngokuthi sisi ufuna ukuyovela ekhaya. Efuna ukwazi abantu basekhaya, efuna ukwakha ubudlelwano obusha nabantu basekhaya. Leyo nto sisithatha sisibeka kwesinye step noma sisibeka kwenye level. So whatever esiqalayo okusha fanele siqale kwi-stage esokuthi sina sobabili fanele ukuthi silidane kwiqiniso. So mawubhekile uzozizwa kanjani mawusumtshela iqiniso? Angazi sisi ukuthi uzozizwa kanjani cause babe ingane zami umuntu ohash. When it comes to mina ubewenza amaphutha sithi ngifuna ukudlala ngawe but bethi meseza kumina ufuna ukuthi okay fine uma wengane zami understand futhi bengi understand but mina mengenza iphutha noma
abone ama-message mhlampe cause nami phela empilweni ngoba ngiyitshelile ukuthi sesinesikhathi mhlampe esingango-9 years sazana but kulo 9 years nami ngumuntu wesifazane ngiyaphuma ngemathekwini ngiyakephi ngiyashela into ayenzayo endlini nami kwesinye isikhathi keke ngifikela ukuthi no ake ngiyi-check ukuthi nami ngisanaso yini isimilo nginikeza umuntu ifoni angifonele but mase sifika endlini sekuringa lawo mafoni nani sekumenza ukuthi abe angry kusho ukuthi mina yena akafisa ukuthi ngelinanga ngimshiye ngibe nomunye umuntu engithola naye. So manje leli qiniso lami ngifuna ukumtshela lona ngiyazi ukuthi mhlawumbe kusangenzeka ukuthi angalithathi like ngendlela ekumele ngabulithatha ngayo futhi sangangigwadela nangalendlela le afisa ngayo ngoba ufuna ukwazi abantu basekhaya yonke into ufuna ukwenza ubuhlobo obusha useze wabeka nemali sonke lesikhathi sijolo belokhu save njengoba ke esefike kumina wathi mama sihlangene imali ngifuna ukuya kini ngiyovela imali enginayo ingaka so mangase athi okay umtshela iqiniso useyazi and akazizwa kahle ngalokho mangase athi akasayi ekhaya ungazizwa kanjani? Angeke ngimblame sis. Angeke ngize ngimblame ngoba egcineni mina ongene kwi-relationship nephutha. Kwakumele ngimtshele from start kubo yena ukuthi uyaqhubeka yini nami nothando lwami singaze sizale ezinye izingane othandweni. Inkinga yethu ukuthi sesinezinye izingane eziyibiology yakheke ukuthi ubaba kuzona. But leyo qala yami engafika nayo kwakuvele engayona ubaba kodwa mina ngaclaim ukuthi ubaba kuyona ngenxa yothando anginika lona nimfudumala ngathi mengifika othandweni lakhe ngafudumala kulona. Asike sizame ukumthinta simuze ukuthi uzothini. Sawubona kunjani? Ngiyaphila nje. Ngiyaphila. Ukhuluma noSitofuzo Dlangamandla Zulu from Blaqlife TV. Kuhlele silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngihleli noma wengane zakho lana. Uthi khona afisa ukuthi akutshele kona ngicela umlalelo. Sawubona baba engane. Sawubona mama. Njani? Hello. Hello. Yebo. Baba ngithi mina ngiyilize la ohlelweni leBlaqlife TV ngoba kukhona imfihlo esaqala ngaphansi kothando lwethu ngaphansi kwayo. Imfihlo kanjani le mama? Saqala uthando lwethu babakhe ngaphansi kwemfihlo yokuthi ngafika nomntwana vele wangaphandle ifirst born yethu ngafika vele ngikhulelwe kuwena kwawukuthi uthando wanginikeza lona ngangakwazi ukuthi ngiqhubeke nayo yonke into ukuthi ngikwazi ukutshela noma ngikhiphe liqiniso ukuthi ingane ngafika nayo othandweni. Shithi mawapho ufuna ungitshela ukuthi ingane yami leyo uqala kuyona yami. Kunjalo bababo kodwa ingane akuyona yakho inekubo la ngiphuma khona. Mawapho shithi kule minyaka ewu9 yonke nje ngoba ngikwenzela yonke into ngenzela yonke into nayo shithi nje mina ngifana nomuntu odlalayo ngoba ngifuna ukuvela kini kumele ngenze njani. Ingakho bababo ngithi ngize la eBlaqlife TV ngoba bengifuna ukuthi ngikwazise lonke iqiniso ukuthi noma uye ekhaya kodwa wazi ukuthi uyokhokhela umuntu onengane ngaphandle nomunye umuntu. Imake mawapho angithi mina kade nginawe izolo ungangitshela ngane yonke le nto le ukuthi uzingithathe ngifake kuma-TV. Bekungekho lula ukuthi ngikutshele bababo face to face ingakho ngaze ngaza la kwiBlaqlife TV ukuze bakwazi ukungisiza ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe ngoba ngiyazi ukuthi leyo nto ngisho ngakuthiwa ngikutshela face to face ngeke uzuyithathe ngendlela epolite kunalokho uzoba nolaka ngoba sekuyimfihlo esinesikhathi eside ngaba nayo mina ngahlala nayo ngaphila nayo for 9 years njengoba usukhuluma indaba yokuthi ufuna ukuya ekhaya ufuna ukuyovela ekhaya. That is why mina ngakwazanga ukuthi ngikutshele iqiniso sekuyisikhathi sokuthi ngikwazi ukutshela iqiniso noma uye ekhaya wazi ukuthi uhamba ekhaya for iqiniso. Wema wakhe unesiqiniseko esingakanani ukuthi ingane kufike yani noma wathatha i-DNA test uhamba nayo wayenza mina ngazi.
Angikaze ngenze i-DNA test bababa kodwa ngiyazi ukuthi ngafika kuwena sengivele sengiyithwele. Oh, kusho ukuthi uchaza ukuthi mina ngifike kuwena vele uyithwele. Kunjalo. Ngathanda ukwanzima-ke le nto. Ngoba mina angithi kumele ngivele kubola ngifuna ukuthi ngihlale nawe njengonkosikazi wami mawengane zami. Manje sekunzima-ke manje-ke ukuthi ngiwenza kanjani. Kodwa-ke uma ukuthi phela wena awukuvumeli lokho noma awukukholwa singakwazi ukuthi siyenze i-DNA test, but mina kuyiqiniso leli bengifuna ukulikhipha ngaphakathi kumina. Yonke le minyaka bengihleli nayo, ingane yakho yokuqala akuyona, ingane yami yokuqala akuyona ingane yakho. Ngafika vele ngiyithwele. Ubaba uyamazi yena? Yebo, ngiyamazi. Angiyazi ukuthi ngakho ngeke ngikwazi ukuthi ngikushade kukhona ingane yakumuntu ekhaya endlini lapha. Ngiyakwazi lokho uhlezi usho ukuthi angeke uze umshade umuntu onengane komunye umuzi. Into engcono ngicela ukuthi ungilinde ngidle amathambo emnqondo. Kumele sithole indlela esibonane sixoxe ukuthi sibonane ukuthi ngoba manje angizwe kahle nje. Ngiyakuzwa baba. Kumele nje sithole indlela ukuthi mina nawe siyabonana sixoxa ukuthi ngokuzwe le nto. Mama mina bese ngiseyihlelezi ukuthi kumele ngizovela kini. Bengagcini ukuthi bazi ukuthi ubaba wengane kuphela cha. Hayi, ngiyakuzwa baba. Kuzomele ngikwazi ukuthi ngithinte nemindeni yethu yomibili ukuze sikwazi ukuthi sikhulume kahle le ndaba. Nami ngizozama ukukhuluma nobaba ngichazele ngizele ukuthi uvo lakhe ezofika. Ngoba manje ngizocela ngesikhashana ngithi kudla amathambo emnqondo okuyisikole. Okay, kulungile. Yo. So wena kumazi umuntu wakho senesikhathi eside ninonke. Kumanje nje mhlambe ungathi kwenzakalani kuyena? And uma ufika endlini kuzoyenzakalani? Hayi, sisangazi, but nje ngiyamazi njengobaba ubenothanda einganeni zakhe. Zonke ingane eyithanda ngothando olulodwa olufanayo, bazi ukuthi ingane zonke zakhe. So as from now on angazi ukuthi wethu from here. But-ke uzizwa kanjani-ke wena usukwazile ukukhulumisana naye umtshela iqiniso? Mina ngokwami ngikhululekile sisi ukuthi noma ngabe kuthiwa uyaqhubeka nokuthi ufanele ahambe ekhaya yokhokha inkomo, noma ngabe kuthiwa njengoba behleli ndawonye uyaqhubeka uyangithanda noma ubengithanda ngokweqiniso, uzoqhubeka sisahambe yokhokha ekhaya. Noma engeke asayikhokhela le yami yokuqala, shuthi noma engeke asayikhipha inkomo yayo, kodwa egcineni angangithatha ngendomfazi because lezi ezinye ezimbili ingane zakhe. Mawubhekile usazophinda akwazi ukuphinda akuthembe futhi? Angiboni kanjalo, but i-trust singaphindi ibuildwe yimina uma engabe yena esazoqhubeka ahlale nami. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga nami kakhulu sisi, ngiyathemba ukuthi mina nobaba ingane singakwazi ukuthi siphinde siyilungise izinto. Nizwele-ke nani lapho babukela emakhaya ukuthi kunzima kangakanani laphandle, but ukufihla akusizi. Angeke uze kusize nganex. Thina asibhidlizi imindeni yabantu, asibhidlizi imishado yabantu, but siyakha. Cela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare yonke indawo la ongashare khona. Siyabonga kakhulu ukuthi usibukele uhlelo lethu. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.